lamalungu amasha emkelwe eqenjini le-IFP abuya eqenjini le-EFF ne-ATM, kanti akhona namanye ayengamalungu esishayamthetho KwaZulu-Natal kanye nezinhlangano ezehlukene. Usuku lwanamhlanje ke simemele isithangamisa bendaba ngoba sizonomsebenzi esizowenza namhlanje. Ukuba semukele laba abangaphezulu kwamashumi abangaphezulu kwekhulu namashumi amahlanu abasijoyinile njengeqembu lenkatha. I-IFP ithi lokhu kusho ukukhula okukhulu kweqembu. Uhambo keloluke olukhombisa ukuthi iqembu lenkatha liyakhula lapha esifundazweni. Ukwesekwa kweqembu lenkatha kuya ngokuya kwenyuka izinga labo. Ukusuka lapha amalungu ekomidi le-IFP azohambela izifundo ezehlukene KwaZulu-Natal eyokwemukela amalungu amasha azibandakanye naleli qembu njengoba belibungaza iminyaka engama50 lasungulwa.